Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uvelile osolo ngokubulala owesifazane. Isoka kwelokubulala intombi eShowe kanti ke uxoyiswa ngemvula enkulu. Izindaba ze1 KZN TV zifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Lihlehlele umhlazi ngama-26 kuNhlolanja walonyaka icala likamfana futhi kunene osolwa ngokuklinya bulalo wesifazane owayesebenza ngaphansi kwakhe maqede wamgqiba egcekeni lakhe eMawotana eNanda KwaZulu Natal ngosuku likaKhisimusi. Ukunene ubevele enkantolo kaMantshi eThekwini namuhla. Amalungu omphakathi, izihlobo, abangane, abaholi bomphakathi, umphakathi kanye nondunankulu esifundazwe KwaZulu Natal uMnumzana uThamsanqa Ntuli bebegcwele phama enkantolo kaMantshi eThekwini njenganalokhu bekuvela ummangalelwa umfana futhi kunene oneminyaka engama-37 ubudala osolwa ngecala lokuklinya wesifazane obesebenza ngaphansi kwakhe maqeda wagqiba isidumbu sakhe egcekeni lakhe eMawotana eNanda ngoKhisimusi. Lona wesifazane kuNkosazana uAyabonga Mjilo obeqashe eQuarry Heights ngase-Avoca kodwa ngokudabuka ehlokozi selokhu agcina ukubonakala ephila ngomhlazi ngama-28 kuZibandlela wonyaka ophelile. Okuvela ukuthi ubesendaweni yokudlela eMhlanga maqeda waphuma umsolo wabonakala emlandela basebengene emotweni eyodwa. Nokho uphenyo lwamaphoyisa lugcine lumthole egqitshwe egcekeni likaMsolwa uNkosazana Mjilo ngomhla ka-4 kuMasingane kwephezulu. Umnumzana uMthetheleli Mjilo ongumfowabo kaMufi uthi mkhulu kakhulu umsebenzi okusamele udlalwe ingalo yomthetho ukwenza isiqiniseko sokuthi amacala afuze leli alandelwa ngendlela. Ngibhlungu kakhulu ngoba umuntu oyenzile lento ngaleso sikhathi bemfavor yena, but umonakalo awenzile ngoba sonke njengoba sila sesithintekile ngendlela ezahlukahlukene. But ke njengoba nibona ngitshela undunankulu ukuthi inkinga enkulu isekutheni abantu abafundisekile abaningi babo abazi banye bayikhulele nje ngendlela abakhule ngayo. Anginakho okuningi engakusho ngoba nami khona abantu abadala ekusafanele sibuye siconsulte kubona, but lokhu enganiqinisekisa kona amaphoyisa asenkingeni ngoba kuzofanele kuze kube kusekuphelile ngoba into esiyenzeke eSouth Africa kufike maksa umuntu esashonile usukunye mase ngcwatshiwe uphelele. Uma unga-check ama-medals akhona eSouth Africa maningi, but abantu asebeboshiwe ngalawo mameda ama-states mancane. I-problem ithiniki because ujustice awuhlali emphakathini. Eqhubu uMjilo uthi nabo abezindaba bangadlala indima enkulu ekudluliseni ulwazi asebelitholile bafundisa umphakathi ukulwisana nalesi sihlava. Umbuzo uthi usala kunini uma sifunda sama-graduate ngabe siyifundela thina noma sifundela umphakathi, because enye into ekhona ukuthi abantu abafundisekile. Uma uyi-journalist kube kwakho wedwa ungazama ukuthi wena ngolwazi onalo ulishare nabanye abantu, because mhlambe lezi email kanje ngaba sifike kuzona kube siyalivula lelo platform ukuthi laba sebekhanseleke kangcono bacacisele nabanye ukuthi noma ngathi ucasuke kangakanani lukhona usizo kahulumeni la kwazi ukuyokhuluma khona ukuthi cha konakele la. But maso yabonga bakumina lokho ngisho live ningashusha niqede, but ngenize nembuyiselo angene sibuyiselo Ayabonga. And uyabona nje bangitshela uPremi kusafanele kulandelele nodaba la kaKhambule and ikhona lo lika 2020 in the same family. So kuyolokwenziwe kukhulunywa izipeshi esingasisiza mhlambe sekufanele zime kwazona kuba thina zisisize. Udadewabo kaMufi uNontobeko Mjilo uthi ubhlungu kakhulu ngalesigameko. Uphinde wabonga kakhulu kuzikhandla kwamaphoyisa uthi asebenze ubusuku nemini engaphumuli kusukela ngosuku abika ngalo udaba likadadewabo kuze kuba uyatholakala yize etholakale esethuli. Ngithanda nje ukubonga kakhulu amaphoyisa aseGreenwood Park baphakamisela isandla bangisizile from the day ngibekile abakaze bayiyeke icase behamba nami everywhere sihamba sibheka yonke indawo nabo bengalali ebusuku bavuke bahambe. Nje ngithanda ukubonga lokho noma egcineni umuntu masimthole engasekho kodwa nje
Ngiyabonga. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uMnumzane uThamsanqa Ntuli uthi abaholi bemindeni yabo kumele behlale phansi bakhulume ngalezigameko unxuse nabamabandla kuba basikhulekele lesihlava. Silapha namhlanje ngoba lezi gameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane KwaZulu-Natal zibonakala zivamile manje. Sengihambela imingcwabo ngahlala phansi namaphoyisa ngizama ukuqonda ukwenzakalani. Njengoba namhlanje ngifuna ukubona enkantolo kwenzakalani ukuze sixoxa siya phambili sibe siqonda ukuthi ngabe yini ngempela la okufanele siqinise khona kodwa njengoba namhlanje kukhona nalaba abalwa nobugebengu emphakathini sinabola namhlanje ukuze nabaqonde ukuze masibuyele emphakathini siyoxoxa nemphakathi sibe siqonda ukwenzakalani ngoba isimo esibi la esithi siyacela abantu bakwaZulu-Natal bonke ngaba abamabhizinisi noma abomholi bomdaba amakhosi neinduna noma abamabandla namakhansela na wonke nje abahola abakhona emphakathini ukuba basukume baxoxe nemphakathi ngalenkinga le ekhona esifundazweni KwaZulu-Natal ukuze ngempela esiyikhuze iphele kodwa nabahola imindeni yabo nabo obaba nomama kufanele bahlale phansi nemindeni yabo baxoxe ngalolu dlame olubhekiswa besifazane nezingane ngoba ludlame olukhona ngempela ade ngikhuluma nje nomndeni la kaNdodakazi wethu lo wakamjilo ngilalele nje ukuthi ngabe ngempela khona abaqondayo yini ukuthi kwenzakalani yini engasidelela kuyacaca nje ukuthi ubulwane obukhona kubantu besilisa. Icala lihlehleselwe umhla zingama-26 kuNhlolanja walonyaka. Zibonakala zilokhu ziqhubeke njalo izigameko zokubulawa kwabesifazane abathandiweyo babo. Lokhu kuza emva kokuba isoka lishayela bulala uNokubonga Mahaye obeneminyaka engama-33 ubudala lisebenzisa iplangwe elinezipikili. Lesigameko senzeke eSunnydale eShowe. Zilokhu ziqhubeke njalo izigameko zokubulawa ngesihluku kwabesifazane bebulawa abathandiweyo babo. Esigamekweni sakamuva owesifazane ogama lakhe uNokubonga Mahaye oneminyaka engama-33 waseshowe lokishini iSunnydale ushawe yisoka lakhe ngeplangwe elinezipikili washona. Lokhu kuvela ukuthi kwenzeke umhlalulunye kuMasingana. Yabona namhlanje ngibona isihluko esikhulu ingane kadadewethu uma ngabe isizofaka nje uzale ngo-93 uNokubonga. Ngizobuhlungu kakhulu. Dawela kululu nengane leselo ngoba ngazi ukuthi bazophila njani. Angazi ukuthi bazoba yini ngoba njengamanje mina ngoba ngihlezi la emakhandleleni. Uma sekufika isikhathi sokuthi kumele ngibuyele kancimalo. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngihlanga ngihamba la ngishiya ululu nalengane. Kusokenzakalani? Uma ngiphinda ngibene isigebengu sizonquma ululu. Sizonquma ningane abadliwe ngulu. Ubani bazasi kwenze njani? Izikhulu kanye nemeya kaMasipala uMlalazi zihambele kulomndeni ukuzokhalisana nawo baphinde bashiye nezisiza njengoba indlu bingasekho esimeni ngenxa yokulwa kwalezi ithandani mihla namalanga. Kufe wonke amawindi akhona nezivalo zifile njengoba nani basazi nibonela ivalo ukuthi zifile. Uma kumuntu ke ebuza uLulu ngoba uLulu uyena dadewabo kade ehlala naye. Ehlala nengane yakhe lo shonile onengane lo shonile eneminyaka eyisithupha. Masibuza ke ngibuza ukuthi enamawindi kwenzekeni ngoba yonke indlu amawindi afilwa esesho ukuthi bebejwayele ukuthi ma bebedlile bese beyashayana. Imeya kaMasipala uMlalazi ikhiphe isexwayiso esishubile isibhekise kwabesifazana abasabudloleneni omngebuhle okanye abahlukunyezwayo ngaphansi kwabo uba baphume baphele kubo. Ngiyafisa ukusho ukuthi umuntu othandana naye ngelanga lokuqala eqala ukukushaya isuku isiqalile inkinga uzokushaya uduku kuyoze kuba ukufaka ethuneni. Uma uthando selibonakala ukuthi selunoyihibe phakathi selunokushayana phakathi kuhle impela omunye ahoxe ahambe noma behlukane. Ngiyaxwayisa ke futhi ke ekondodakazi abasakhulayo ukuthi kuyinkinga kakhulu ukuhlala nomuntu engazange akushade noma engakhiphe lutho ngawe. Kusukela ngonyaka odlule isigameko esifuze lezi besibonakala lokho esiqhubeke njalo nokwenzeka kulesifundazwe iKwaZulu-Natal. Esidabeni saNKZN TV kubika uThabani Maphumulo eShowe.
Kuxwayiswa abantu abakhele eduze nemfula kanye nasezindaweni ezingaphansi ukuba basheshe bashaye ikhwelo uma isimo siyasiba sibi njengoba ingxenye enkulu yesifundazwe KwaZulu-Natal inethi imvula enamandla. Zilokhu ziphume njalo izixwayiso nakubashayeli bezimoto ukuba bashayele ngokucophelela. Eminye imigwaqo akuhambeki kuyo ngenxa yezikhukhula. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uthi-ke umi ngomumo ukuphendula ezigamekweni zezinhlakelele ezingehle zenzeke. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthi umngomumo ukubhekana nomonakalo ongahle udalwe imvula elokhu inethe njalo ezingxenyeni ezahlukene kulesifundazwe. Ngokombiko wezangoma zezulu kulindeleke ukuba imvula enamandla ihlasele izindawo ezingaphansi komasipala wesifunda iZululand, Mkhanyakude, Uku kanye neIlembe neKingcetshwayo. Ungqongqoshe ubeke onke amathimba ezinhlekelele ukuba ame ngomumo ukuze akwazi ukubhekana nalesi simo sezulu. Izakhamuzi ezobe zisemgwaqeni kusasa zexwayiswa ukuba zishayele ngokukhulu ukucophelela. Amathimba ezinhlekelele azoqhubeka nokuyigada imizila nezindawo ezijwayele ukuhlaselwa isimo sezulu. Imigwaqo engothela wayeka ike yathola ukuphazamiseka njengoba eminye emgungundlovu iphazamisekile yagcwala amanzi. Utholile umbiko ku-N3 ku-Ashburton abantu bewonishwa ukuthi bangabusahamba khona noma bahambe kancane kakhulu. Amathimba ethu-ke traffic ayalekelela asebenza no-RTI ukuze traffic makunesidingo sokuthi control idivert ehambe ngaphakathi edolobheni ikwazi ukuhamba ngaphandle kokuphazamisa izakhamuzi zalo. Kodwa sikusho sikunothe ukuthi u-N3 njengamanje uyalungiswa kule ndawo eflooded. Angikholwa kuyingenxa yokufeyila kwe-infrastructure nani. Kuthina kukodwa kuphela okhe kwenzeka komunye wemigwaqo yethu umoya wesihlahla sezathendiwe zisusiwe emgwaqweni ngokukhulu ukushesha. Yebo, amakhansela kwezinye indawo sabika lokhu nalokhu, amathimba ethu ayaka-athenda as and when sikuthola. Uthebola uthi awukho umonakalo obeziwe ngawo kulo masipala, kepha ubese khipha isixwayiso esibhekiswe kubahlali. Abantu bethu sithi abaqaphele bangayi kulamabhlorho amancane, bangadlaleli ngakhona, abahlala endaweni ezingenelwa amanzi, bathi ukuhlehla bayindaweni ezingconywana uma kuwukuthi imfula eseduze kwabo ikhombisa ukuba ne-threat. Kodwa thina sisesimweni sikulungele noma ikuphi njengamanje. Lezi mvula kulindele ukuba ziqhubeke kuleli viki lonke ezindabeni za-KZN TV ngo-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu, nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Uvelile osolwa ngokubulala owesifazane. Isoka kwelokubulala intombi eShowe, kanti ke uxwayiswa ngemvula enkulu. Zisemlindelweni namanje izisebenzi zenkampani yonogada iNedi Force esebenzela esibhedlela iNgwelezane empangeni yenyakatho nelikaMthaniya kulandela ukuthi umqashi engabaholelanga imali yabo yezinyanga ezintathu, kodwa kunalokho wabakhokhela umholo wenyanga eyodwa. Lezi zisebenzi zithi zazithenjiswe ukuthi enye imali izongena ngomhla zingama-27 kuZibandlela, kodwa ke lokho akaze kwenzeke. Ngemuva ke ukuthi sibike ngodaba longaholela kwezisebenzi zenkampani yonogada iNedi Force esebenza ngaphansi kwaseNgwelezane esibhedlela ngasekuqaleni kwenyanga edlule kaZibandlela, zikhala ngokuthi ke sekupheleke izinyanga zingaholelwe, kubuyeke inhlansi yethemba ngesikhathi ke zifakelwa imali yabo yenyanga eyodwa. Enye ke bathenjiswa ukuthi ke bazoyithola mhla zingama-27 kuDisemba wangonyaka wedlule. Siyesakhala la ngendaba yemholo yethu zemali. Bagcina basinika inanga imali umholo wodwa, kodwa base basikweleta unanga u3 month onke. So basiholela ke lo 1 month. Ekusiholeleni lo 1 month base besithembisa ukuthi lenenye sosheshe sithola ingene imali yakhona. Salinda ke wafika omunye umphathi nangesibhedlela wathi ayisiranele imali izongena njengekudala. Saqhubeka ke silindile kanjalo wathi izongena nge-27. Wonke umuntu wayelindile ukuthi ngomhla 27 izobe singena le mali esibili lenene.
hayi lutho uhamba isikhathi lutho sangayithosa bona kuyadlula kuze kube manje leyo mali yakhona asikaze sithole namanje asazi ukuthi kwenzakaleni futhi ngayo. Laba ke bathi incindezi abangaphansi kwayo njengamanje ukuthi ke ziyavulwa isikole abantwana babuyela ezikoleni bakhathazekile ukuthi ke basibabuyisela ngani njengoba ke imali yabo bengayitholile yonke. Sinenkinga nje eningi abona kunje ku January ingane afuna ibuyele ezikoleni asazi siyibuyisela ngani ingane ezikoleni. Itafu labamba ngetafu nasemqashweni kunenkinga impela ukuthi omastende bacomplain bayifuna imali yabo. Ukusebenza kuqhubeka ngendlela ejayelekile yize ke noma zingeneme ngemiholo yazo lezi isebenzi banxose ukuba ukuthi umnyango ungenelele ngokuphuthuma kulolu daba ukuze ke kuxazululeke inkinga yabo. Umsebenzini saqhubeka sasebenza namanje futhi sisasebenza sekhona emsebenzini kodwa imali izingekho kodwa khona umsebenzi usaqhubeka usaphusha. Impela wonke umuntu ugaxele wonke umuntu futhi ayidinga le mali. Sokwesi kakhulu besikhathi sesiside kakhulu manje. Imizamo yokuthola ke umnikazi wenkampani ayiphumelelanga ke njengoba ke izingcingo zingabanjanga kwazi kwabodaba silifake emoyeni kanti kumnyango wezempilo uthintwa ngalokhu uthi ke lokhu sekuphakathi kwesibhedlela kanye nenkampani okuyibona ke esekusele ngakubona ukuthi balungisa izinkinga zabo. Lezi izindaba zo 1KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Zikhala ngokuthi umqashi ukhethi iphele emasini wazixosha izisebenzi ezintathu zenkampani ebizwa ngeMiyaluze Security esebenza kwisibhedlela sahulumeni iSgriqualand esiseKokstad ogwini oluseningizimu nesifundazwe iKwaZulu Natal. Lezi zisebenzi zangenela isiteleka zikhala ngokuthi umqashi akabakhokhele imali yabo. Kanti ke phakathi kwezinto abakhala ngazo ukuthi umqashi ungubhongozo ongenalo uzwelo nomuntu ompisholo. Izisebenzi ezintathu ebezisebenza njengonogada esibhedlela sikahulumeni iSgriqualand eseKokstad ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwinkampani ikaMiyaluze Security bakhala ngokukhethwa kwephele emasini abathi kwenziwe umqashi wabaxosha ngemuva kokuba yingxenye yesiteleka sezisebenzi ababekhala ngokungaholelwa kusuka ngenyanga kaFebruary. Kanti phakathi kwezinto ababekhala ngazo ukuthi umqashi ungubhongozo ongaboniseki futhi akanalo uzwelo nomuntu ompisholo. kaMiyaluze Security Company ke wasihlukumeza before singabasebenzi engasikhokheli from February up until November engasikhokheli imali yethu. Ekambeni kwesikhathi ke simncenga umqeshi wethu uthi angasikhokhele ngesikhathi simncenga nama date safoma istrike singabasebenzi sonke siphelele. Umqeshi wethu wasisayinisa ama final written warning awe strike esingekho mthethweni. Kuphele nje usuku oluyi1 wangibiza eoffice wathi ungibizela hearing ngayiattenda hearing ema results wakhona aphuma ethi ngixoshelwe ukuthi ngiveze umqeshi ku1KZN TV ngamanga ethi ngikhulume amanga ngaye. Uthi awekho amanga bawakhuluma ngomqashi kodwa konke kwakuyiqiniso kodwa baxoshelwe ukulwela ilungelo labo. Beni vele ifulwe ilungelo lakho kule company uyabizwa kuma hearing uxoshwa ubuyaxoshwa nansi seyenzekile kumina ndinguzanele ngixoshelwe ukulwela ilungelo lami. Bamkhulume naye basibuyisela emsebenzini ngoDisemba lo ingane zethu ziyasokola imindeni yethu yasokola. Umunye wezisebenzi naye uxoshiwe uthi babecelwe izisebenzi ukuthi babakhulumele kwabezindaba. Then sifika noZanele kwafumanise bayacela bacela uba kube khona abathetha abayi2 ku1KZN kwaphuma thina sobabini sayothetha ku1KZN siyesabizwa ke njengabasebenzi bonke sibizela warning asibizelwa ifinal warning esingazange sahlala ku-hearing phofu kubekho verbal kubekho into ekuthiwa yenye ngokubhlungu because thina ngabanye singayi1 emakhayeni wethu ebesisebenza and uMiyaluze ufike sisesibhedlela. Mina ndaqala ngo2014 usebenza esibhedlela kwikhampani ezifikayo yena ufike emva efika sezosihlukumeza. Esinye isisebenzi ebesingu-site manager uthi wayengeyona ingxenye yesiteleka kodwa naye uxoshiwe. Bandibiza bathi bandicharge ngomhla ka19 November babe sebenisuspenda ukuthi ndikeze emsebenzini ngomhla ka26 nda-attend hearing eThekwini ndasuka eKokstad ndabheka eThekwini ndaya kulo hearing eneziphumo zayo ke ngoku kulonto leyo ziye zathi nami umsebenzi yaniphelela
ngoba kundiye andakwazi ukuthi ndikhuze abasebenzi xa bengaholiswanga ukuthi mabaye bayosebenza ngenkani. Ethinta umqashi wekamyaluza security usibusiso Ngumane uzichithile izinsolo abekwazona izisebenzi. Wathi ucela bababele kwa CCMA uma bengenelisekile ngesinqumo somqashi. Wathi ezinye zalezi izisebenzi zingayifaki aphili yesinqumo lithethwe kabusha icala. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayid. Owenhlangano engenzi inzuzo iSandile Phakathi Foundation uthi kubalekile ukubuyisela emphakathini. Ukusho lokhu ngesikhathi enikelela izaguga ngamaphasela okudla endaweni yaseDududu eMahwaqa uGunuliseni ngizimo nesifundazwe iKwaZulu Natal. Uthi unikelele umphakathi aqhamuka kuwona nabantu abambone ekhula. OweSandile Phakathi Foundation uthi kubalekile ukwelula isandla emphakathini oqhamuka kuwo nokuyiwo umbone ekhula. Uthi baningi abantu abaphila ngesibonelelo sikahulumeni kanti kwesinye isikhathi asanele. Uphakathi unikelela izaguga ngamaphasela okudla nezinye izipho endaweni yaseDududu eMahwaqa oGunuliseni ngizimo nesifundazwe KwaZulu Natal. Uthi ziningi izinhlelo aziletha kulomphakathi ukuzama ukuthuthukisa. Khona la endaweni yaseDududu eWard 3 eMahwaqa sihlangene namhlanje ngezipho zabantu abadala abangikhulisa nabanye kanjalo abangibone ngikhula izalukwazi senzele izalukwazi imindeni engu300. Sibuke ukuthi asiqhubeke nalolu hlelo selokhu siqale ngo2014 ukulenza laqala loluncane sisiza abantu abancane sakhula kanjalo njengoba namhlanje nibona sisiza umphakathi wakithi o300. Izolo bezikhona nezipho zengoma besiza umphakathi wakho namhlanje usuku lami lonke ngihleli nezalukwazi. Umama onamalungu omndeni ayisithupha uthi baphila ngesibonelelo sikahulumeni uthi ujabule kakhulu ngalomnikelo. Ekhaya somndeni oyisithupha siphila ngesibonelelo sikahulumeni naso singafika indawo. Sibonga uxhaso esilithole ngoSandile Phakathi Foundation ukuthi luzongenelela kakhulu. Ngiyabona ukuthi ngizosizakala kakhulu. Siyawubongela kakhulu nomphakathi othola uxhaso. Omunye wabanikelelwe udlulisa izibusiso nokubonga. 8 ekhaya esiphila ngakho siphila ngemali yesibonelelo sikahulumeni ayisenelisi konke esikudingayo ekhaya. Kodwa namhlanje uSandile Phakathi usibizile uzosinika amaphasela ayikho into engiyibona ingekho lapha sizohlala kahle impela umphakathi wonke siyajabula njengoba sila ngicela ukuthi uNkulunkulu ke ambusise nje amfikele kuzona zonke izinto engamehlela amkhusela. Ngaphandle kokunikela ngamaphasela okudla lenhlangano izibandakanye nokuhlela umdlalo wengoma yesintu obuhlanganisa izigodi ezahlukene waphinde wahlela umcimbi webhola likanobhutshuzwayo. Lo mbiko benuwethulela uzamando sicele wezindaba ze1 KZN TV. Ake siphinde futhi sihlabene nalo ikhefu sihlangabezene nengosi yomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Siyakubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Uvelile osolwa ngokubulala owesifazane. Isoka kwelokubulala intombi eShowe kanti ke uxoyiswa ngemvula enkulu. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 rand 75 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u23 rand 35 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 36 cents uma liqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu2628 dollars 45 cents iounce kuthi oil ongahluziwe ube u76 dollars 51 cents umphongolo. Ake sikubhekele engosini ezemidlalo.
Omunye wabaqeqeshi bamaZulu FC u-Arthur 10-111 Zwane usalinganelisekile ngesenzo sabadlali bakhe ngesikhathi leli qembu licazelana ngamaphuzu neLamontville Golden Arrows kwi-Betway Premiership ngomgqibelo weMoses Mabhida Stadium eThekwini. Kulo mdlalo-ke wabakhaya obekungokuqala ukuthi uphele lingekho igoli eminyakeni engaphezu kweli-10 usuthu udlaliso kweqembu lasekhaya kodwa kuze kwasongwa lungazange luyibhakuzise inethi. Emva kulo mdlalo uZwane ukhale ngomkhuba abadlali bakhe awuchaze njengoba enomthelela ekutheni-ke bangawunqobi ngamaphuzu agcwele kowabakhaya. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulomnyama undlela zimhlophe ngezikuqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.